Oh, grand bro. Sithini bro, grand. Angigrand. Ngimina balana. Tsaw me no bets bro. Ubheswa kephi? Tsaw bets bro. I'm all away from Howick bro. Yeah, I'm a beat maker. So abo bangithola abantu abo from Instagram. If you'll need any beats, qeda drop out of space. Ngayi-check out i-link kwilo kwi-bio yami. Yeah, in-stream bafethu, let's support each other yabo. You know the vibes. Okay, grand. So bro, nguRomi ke mina. Oh, showcase. Sure bro, ngithi kanje ngizoshinto ngesiZulu yabo. Uyisho ngesiNgisi wena ilula ne? All right. Sure. Ihlongandlebe. Cela usho ngitshele ngesiNgisi. Uzame bro wami. Ihlongandlebe. You don't listen. Cause awulaleli ukuthi le ngane ihlongandlebe umuntu ongalaleli. Sengisho like ungangichazeli ukuthi into kanjani. Oh, into kanjani. Isho ukuthi ihlongandlebe isho ngesiNgisi wena. Ihlongandlebe. What I can say bro, yeah, mfethu ikona mesiloko ngikusho makhaya ukuthi ni into engayisho ukuthi ihlongandlebe ngathini umuntu ongalaleli, you don't listen. Ya, ngiyakuzwa lokho, sengisho isho ukuthi wena ihlongandlebe usho ngesiNgisi. Usho nje vele usho ngesiNgisi ithi ihlongandlebe. Usho le ndlela ocabanga ngayo. Ange bro, let's pass this one bro wami. Izame ilula yazi ukusho nje ihlongandlebe. Anganazi indlebe ukuthi yini. Yeah, iye indlebe. Yeah. Ihlonga ke inkinga iyona engazi yini ihlonga ngesiNgisi. Ngiyakulizama mhlawumbe. Ihlonga ngathini? Ihlonga. Ihlonga iye. Okay, ahlwela bro. Dlala bathakathi, dlala bathakathi.